Wabona wena ukuthi ungcono uzojwayela amande bomb. Yeah. Okay. Azokunyisa ke. Sobona. Ishaya ikhanda. Hayibo. Qophoza inhloko. Awuthi for the camera. Hasha mafinyila kodwa manje. Yo. Hayi. Yo. Yo, boom, guys, it's your boy, King Ginger, Cream de la Cream, Donasa King Indlovu Bafethu, and welcome to Big Lit TV. Hey, yo, guys, inte baba yokuphela, it's pele. Mfethu njayami lana, mfethu, introduce yourself, mfethu. Eksula, mina igama lami Oratilwe ne, mara you can call me Marvelous, or on IG catch me by estronic.sa_013. Danke njayami. So Oratilwe mfethu, angizwa Oratilwe. So uthi wena upelepele uqale vele from the young age mfethu upelepele mfethu. Anti 10 ngoba ngithathe from umama udla upelepele yabo. So imuphi upelepele obabayo okuwushaya wena njayami? Oh, angazi ngikhona ukusho extra hot yase Warrendos. Yeah, I'll vouch for the extra hot. Ulo pelepele bathi upelepele weyinyoni wona ukuwushaya. Lo pele khona lo mncane nomngaka kube khona lo uqinisa omngaka uwushaya wena. Ngawusha ngisafuna ukuzama. Usafuna ukuzama awusapelepele uready mfethu. So i-delete mfethu ama-swings awu-10 u10 minutes ngiwafaka upelepele uyawashaya uyawaqeda uthi la uthi Big Lit TV nginika i2 clip uready ibambe icall ibambe ngibe ngikusethela guys uyazi ke mfethu uma sengikhulumile it's about that time I'm preparing what I prepare the best ngizofaka ama-wings ngapha ngifake namathambo ngapha. Welcome to it ngisethi itafula na upelepele sure awuthi misasefoni introducing to you the big bomb. Afana ngizoniphekela ke namhlanje tanki Thabo ngiphethe ubisi mawukuthi uyaliphuza ubisi within 10 minutes uyazi ukuthi uyahluleka. It's okay you can call your snap from ngiphuza ubisi khona ubisi akhona amanzi right akhona nama wings ngizokufakela 10 yazo mfethu showcase khona nama wings ngeke ngiwaveze ngoba nina aseyabanda ke we 3 ayabanda ntwana awuhlali la number 1 usitholele i-microwave hawu awumcele angiceleni lapha intombazane eflakes ayikibe nesisoka iyocela i-microwave 2 4 ntwana ukhona uma endlini awu mfethu usifudumezela inyama 2 4 6 8 yabona kube befudumele lama wings 10 but it's okay ngiyakuthemba ngithi showcase ngizomfakela 10 bafethu uready njayami okay sikusondezele nemic mfethu yabona uthi mangaki awu 10 2 4 6 8 10 bafethu King Ginger Cream de la Cream big bomb baba shake timer uready lapha ayuthi time uready ithe ngikuthakele yona and then from there mfethu sibone ukuthi yeah uready vele angry wena so awungitshele ngechilisi vela yabona awungitshele nge-experience yakho nechilisi bamba lama serviettes njayami bamba lama serviettes nikhona ngithi bafethu okay indaba ubalokhalayo ubani lo cry yabona ibrush lona edingekayo awuthi uthi wena nopelepele ngiqale nini ukujwayelana so like yabona first time means ngidli pelepele udlichilisi ungitshele the first time okay ngadla ama hot wings bese chicken liquid ola babayo ne okay ngibambela so like bokuqala bengazi ukuthi azongibambela so ubungazi because yababa la yasela ntuzanini njayami no so as time went ilabe leyaqala ukuyithanda khona itime into ebabayo right so mayikuvula ichicken likini wabona wena ukuthi ungcono uzojwayela amande bomb
Okay. Azokunyisa ke. Sobona. 3, 2, 1. Let's chow papa and take it easy. 10 minutes mude. Uthu clip nje mfethu odlalelayo ke mashankura. Ayibabi ne? Awashashisa nje pho. Ashashiseleni ungafaka lana kimarapper. Anjayami. Squeezy. So uyizwa njani njengamanje because it's your first time uzwa this thunder of electric therapy imnandi ne? Imnandi. Yeah. Vele kuthole kahle ubungakadli. Ubungilindele yini? Bengiqime. I think I blame my agent for telling these people to prepare themselves. Bigly TV bafethu, thank you so much for making it happen. Sesifaka ama gloves amnyama, sesiphatha imali ewukeshi nopelepele kanti awusapheli. Abantu badla inyama bathola imali. 200 rand mfethu. So ngale two clip mawiwina wena nje ayam uzothengani. Uyothengani? Yeah. Akukhuluma iqiniso. Ngiphethe namajita la azongisupporta. Ngithenga ibhodlela lisibe on. Thenga ibhodlela. Yele base. Anjani amnandi ne? Amnandi. Yo. Nimthathe phi lo? Ngithathe with Eish. Hayi leyo uthi prepared. Uyambona manje anjani kunjani usuzizwe unjani manje? Kibaba nyana. Marito la pili. Musuthethele yantoni? Haw. Khuluma mfethu, awukakababelwa yini? Ihlawulo classic babela. Witbank usikhuluma kanjani isisuku? Ihlombelani. Haw. Nizobooster. Bakhuluma isiZulu sharp ne. Mara mina ngumsuthu. Ngikhulele Witbank, abomama mhlale Witbank. Yeah. Mara original ngiphume Free State. Free State, big up to Free State, my brother. He's a representer. Uthi lichelete ena, uthamaya Leona, uyaliona ko Duncan. Iyaqala manje ne? Yenza njani ukuthi iqhaqhazela yenza njani? Yabereka no yana. Ikuthi ayabanda lama Hot Wings bafethu. Anifudumeza ama Hot Wings bafethu. Ngicela osisiba ngifudumezela ama Hot Wings endlini. Please. Injani dog? Ngicela yeah, basa bafuthumeza. Yeah. Yeah, ngicela mfethu. Uba ukulethela. Uqoli. Bedile kuloko. Awuyayithatha le nyuki, yazi ngiyakubona. Akakapapela mfethu. Ungayithinta. Yenza njani? Uyizwa kuphi? Ishaya ikhanda. Hayibo. Qophoza inhloko. The bomb. Manje ungathini ngomuntu osekhaya mfethu ohalela ukuzoyizama for this money? Hayi mabeze bangasazi. Awuthi amusho ukuthi ayibabi. Iyababa mara if bane experience nepelepele bazoba grand. Ngithukuthelela ncane. Ayithela futhi. The wish is our command. The bomb. Abantu bakunciphisile nokuba bakuleshandisi. Umzala uthi want some more. Hayi awuyizwe mfethu the bomb ngiyayithemba yazi. So uyayithatha le mali mfethu. Angiyithatha futhi. And ibhodlela vele liphumayo. And yeah. Straight to me ibhodlela. So wena bakuthumile ukuthi uzothatha le mali. Yimi ngivolunteer ukuthi ngifuna ukuze ngizoyithatha. Yabona awuthami. I want to tell you this. Le mali lena ayithatheki kalula ide bomb. The bomb. And it's a bomb. It's bombing.
ubuhlungu ngaphakathi mfethu usazoyizwa ikututumela nje yami uzokuthi awucabanga uhambe etoilet ukala uthi yona yo get into saying bathu I never kanjani bese awuthi ngibona ulimi lakho ethi ugwinya konke Ethabo uyambona awuthi for the camera nazoke guys anime nje kuyasetshenzwa la take it easy my brother ungagwenji ngalokhuzana kwenza njani manje siyababa yini manje yababa le Piglet TV na urabereka ari mchana noyana ya baba Get the bomb. Get the bomb that thing Made in USA, no wonder. The bomb vidile ndade Ifikile kandawo. Awu monna Here's how you want. Here's how you want. Gibomo. C4. G4. Ya tuya. Kikamakazi. What is time there? Okay. They sent someone to steal my money, but it's fine. We as Piglets, we like to pay cash. Anabata ne? Abata munate. Achisa ngata. Oh, nembona nange khotha no pelepele. Hasha mafinyila kodwa manje. Ay. Yeah. Special task. Time. Ushapile na ko Mang Morena. Isikhathi ubani? Say it. Thabo. Checkele laphana. 7 minutes 36 seconds. Nice one, my brother. Congratulations, man. Big up for my guy. Shompo yethu. Sibonge baba. Mali yakho yokuthi ukwazi ukuthi uthole tibia temunata awubatshela abantu mfethu ukuthi ekhaya mfethu how did it feel to shop the bomb and uzizwe njani njengamanje? Bemnandi ne. Mara ekucineni hayi kibhomo straight. Kibhomo ne. So wena njengamanje uzizwe njani njengoba usuyiqedile it's not that hot? It's still hot ngiyiva khani icala ukukhuphuka ne mara ngijabula ukuthi ngiqedile man. Yeah and wayithola ne. Yeah ngitholile. Cela utshela abantu mfethu ukuthi ba subscribe ku Piglet TV. Guys please like and subscribe to Piglet TV and follow my guy King Ginger Tala Cream. Baba wami, it's a baby King mtanami. Another day, another dollar. This is Piglet TV and we're gonna be giving you nothing but the best mtanami. I'm giving away money. Isagcwele sandleni. There are more people that are coming. More episodes are coming. When I in the show to your subscriber, ungakhohlwa nino commenter, ungakhohlwa nino ku-invite kasi lakho because I'll pull up and then ngizobengiphethe cash. Take me home, Thabo.